abaholi abangabagcotshwa baphume bayomlanda bonke abagcotshwa siyacela Alusindi uvusa kasekho bezomtshela ukuthi waphethe i-portman namaspek. Angisakwazi makhe.
nje isikhathi mhlambe khona la ngizobuye ngeqe khona futhi kunala abaholi abazokhuluma engizobagijimisa khona ngoba ilanga langesonto usually lifishane manje kumele ukuthi ngisqueeze into eziningi lesikhathi esinaso iphuzu lokuqala nje ngithanda ukubonga bonke abakhona ngaphakathi kwendlu ngiyacabanga ukuthi ngaye sonke siyamazi Bishop Zondo kafushane nje ngimbize ngokuthi inkunzi yabona umuntu maye ngalona igama lesizulu elithi ivaka uBishop Zondo akalona ivaka Amen. ngoba kuba uyivaka ngaba kafikile ku84 years mangabe ngibala kahle esamile ngoba umile lo insimbi le ayiphethe uyiphethe nje ngesihle hayi ngoba ngempela engakhoni sike sagijima egarage bakuthela manje nje ekseni ngoba sifike ekseni sagijima egarage wathi ngizonithola ngizolulama ningaboni nje ngathi bese ngicabanga ukuthi manje ngishola ukuthi nje kukho konke ngoba kade zimnetha lokhu ngiyathanda ukunisherela wazalwane kade zimnetha uBishop Zondo kodwa usamile ingakho ngithi uyinkunzi ngoba inkosi ngabantu bayo mawuyinkosi unganabo abantu abakulandelayo kushuda ushumayeli lona ivangeli manje mawuyinkosi uyayube inkosi ngoba lapho unabantu manje angizokukhuluma kakhulu inkonzo yasekuphumuleni isuka kude kakhulu way back isuka le emakhaya la khulela khona koSkolbeck uhambile nale Halad uhambile la afike ukwenziwa ihandover khona wagcotshwa khona bamnika inkonzo enikwa ubani uSkenele noma kafuphi umkhulu Dlamini owamnika inkonzo manje akalona ibishopi ngokuzenza mhlawumbe awusho njalo kodwa kukhona abakubona esingababoni mhlawumbe noNkulunkulu akubona kuye ngoba maningi amabandla mhlawumbe engawabala amile ngenxa yakhe uBishop Zondo ubuyoni baseGoli ngoba ubuyoni mangaba ngiphosisi buvela ngapha kwaZulu inkonzo yobuyoni nokuhlabelela okuningi kuvela ngapha kwaZulu manje due to immigration mabe move abantu befuna umsebenzi ngoba umsebenzi ubumningi eGoli bamuva beze eGoli mabefika eGoli ilawo wafika wakhiwa khona ifoundation bafike baqina ubuyoni mhlawumbe nababekhona hayi ngoba baphuca ititle kodwa yingoba kwasuka abantu bangapha kwaZulu mabefika naye omunye wabo uBishop Zondo owasuka kwaZulu nayo lenkolo mayefika wafika wayiqinisa eGoli wafike wavusa ibandla elalaziwa ngokuthi yimayini ibranch leyo hayi ukuphumula lalaziwa ngokuthi yimayini laligwinya kwasana eSoweto mhlawumbe bakhona abangangifakazela ngengoma nje hayi ngokuthini bakhona mhlawumbe abangangifakazela futhi la abajoyina ibandla lasekuphumuleni ngenxa yengoma nje bedakwa ingoma ngiyaxolisa ukusebenzisa lelo gama ngoba bezwe ingoma mabeyizwe ingoma athi umuntu hayi nami ngiyayinikela emlindelweni athi hayi nami ngiyayikhetha inkosi bambone sengena ngesonto manje ngizama nje ukuhighlight impact yakhe kafuphi ukuthi umthelela wakhe ungakanani namanje usayivumela mayisefuna ukuthi sibuyele uyayibambela yena manje njengathi uNkulunkulu angamlulamisa mhlambe kulokho okumbambile then angizukuchaza ngoba iziningi inkulumo angizukuya kade igama lami nguThemba ngwawakhanya isibongo mangabe kunabaholi mhlamba bangapha ngicela ukuthi beze ngapha bakhuphukele nje msamithi la sinazo azikho iningi kakhulu lezi nje sinazo zama ukuaccommodate siyaxolisa kakhulu kwabameli ngeinyawo mhlambe abaholi iprogram yami kanje ngoba yimi ngedwa nayo amazo omphathihlelo yibina sengiqedile incazelo ngenkonzo yanamuhla ngicela ukubiza uBishop Hlatshwayo azosichazela ukuthi kungani sihlangene la kodwa ke ngawami amazwi namhlanje bekuyinkonzo yasekuphumuleni yokubonga uBishop esiyenza iminyaka neminyaka kuye ukuthi ngeviki lokuqala lika December bese senza inkonzo efana nale manje ngokubonisana ke kwabangiphethe nabaholi mhlawumbe bamanye amabandla ne-ZPC engithanda ukuyiphakamisa kakhulu nokuyibonga isigungu ke lesi noma iforum yabaholi bamabandla onke ala eSoweto noma mhlawumbe nakwezinye indawo abakhethile nabo ukuthi bazosijoyina njengoba nibona ngazathi izikhulu ezikho ezingiphethe zikhona zonke ngiyababonga kakhulu inkonzo esitale siyenza ke le unyaka nonyaka
siyenzela ubishop. Manje siyabonga nje ukuthi nihlanganyela nathi sisonke ke ubuyona into eyodwa ukuhlabelela kukodwa ayikho into especial ngathi mhlawumbe enisaba ukuhlabelela ngoba na cha sonke nje siyahlabelela asenzeni inkonzo kaBishop kemnandi ngicela uBishop Hlatshwayo asondele asichazele nje kafuthi ukuthi inkonzo yanamuhla imayelana nani. Amen. Ebandleni ukuthula makube khona ukuthula makuhlangane nabantu bazalwane ngiyanibingelela ngegama lenkosi uJesu amen. Inkosi ngiyayiphilela angaboni lutho olungangihlukanisa nenkosi. Ngicela inkosi ithele umusa amen. Amen bazalwane. Ngisiyone esahlonyiswa imvubu yabonga mfethu imvubu yamphethwe kuwe. Ngisiyonde sahloma. Ngibingelela umuzi wasekuphumuleni ngegama lika Jesu amen. Ngiyambingelela umphathi ohlelo babukhanyi. Ngiyabonga ukuthi ungingelela ithuba ngegama lika Jesu amen. Ngibingelela ubabuzona. Ngibingelela umkhulu, ngibingelela ingqalabutho yakithi yaseZiyoni. Abafundisi bonke abakhona ngegama lika Jesu amen. Ngiyacabanga ababuzondo ukuthi la njoba sila umuntu ocisha lingane nawe baba umkhosi. Thina sonke sibancane. Amen bazalwane. Ngizochaza ngale nkonzo iqiniso lelishiwo umphathi ohlelo ukuthi le date iyehlelwa abazalwane basekuphumuleni ukuthi baphe umkhulu. Amen bazalwane. Asilungiseni amagama esiZulu. Kuhlukile ukondla umuntu nokupha umuntu. Amen. Angeke uphe umnike kayi1 ngonyaka bese uthi uyamondla. Amen. Amen bazalwane. Uma umondla fanele ukuthi every month umfake kwi-budget. Every month abe ne-salary from you. Lokho ngokumondla. Kodwa nje uma uthukeleke kanye ngoDisemba ngalo Disemba nabo khanyise bayibhekile le mali uyabona ukuthi sekunzima. Amen bazalwane. Siyabonga abazalwane basekuphumuleni lenkonzo abayenzile ibe yinhle kakhulu. Amen. Kwaseke bazalwane unyaka nonyaka mabenza lenkonzo abazalwane basekuphumuleni. Ubabuthela nomamthela baba khona ukuthi bazo-honorisha ubabuzondo. Noma bengafikanga physically kodwa kuba nendlela abayenzayo. Amen. Uyazi why bazalwane? Uyahlupa umuntu ongazazi ukuthi uzalwapi. Amen. La efika khona usefuna kuba wakhona, la efika khona kodwa beshiya abazali ngemuva. So babuthela ke yamsebenza lenkonzo, yamsebenza it has been his vision ukuthi uhonorishwe ubabuzondo. Amen. Namhlanje ke bazalwane esikuzele sizo-honorisha ubabuzondo in public. Iqiniso ke futhi lithi lena kube umbono kababuthela. Wase uthi ke ubabuthela ngicela ukuhlangana nabazalwane basekuphumuleni. Amen bazalwane. Kwathola ukuthi ke uma uthengisa umbono kimi
nginento bazalwane yasekuphumuleni. Amen. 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 Abanye babe ngibona bacaba ukuthi ngumuntu wamakhwaya ngisiyoni nje. Amen. Amen bazalwane. Amen. Namakhwaya angithola ngisiyoni sasekuphumuleni. Amen bazalwane. Amen. Lo baba ubaba uZondo uma ngivula amehlo ngimncane ngambona. Hallelujah. Ngeke ngamxoxela abantu abazi ukuthi ubaba uZondo originally umuntu wakwaNkonyane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ingakho ngifaka umgaxo blue. Uyabona sister? Ngifaka umgaxo blue mntana sekhaya. Ngcono ngilivule njengoZondo omncane ijazi ngiyabona uyalivula kusho ukuthi eThekwini bashaya kanti. Hayi khona siyalibopha mfoka Zondo ijazi sibe nithi. Khona ibandla elisekhona la namhlanje kuthiwa iExodus. Baba iExodus. Uma bephuma eExodus likhona ibandla laliphethwe ubaba uManqele okwakuthiwa iMpumalanga. Amen. Baba uManqele wayehlala eNewcastle wasuka wazosebenza eCity Deep eMarket. Lento yokuthiwa isigege yafundiswa abobaba uManqele nabobaba uZondo baphusha itroli bafundisa umuntu ukuthi Amen bazalwane. Amen bazalwane. KwaNkonyane nje kwakuthiwa nje makubeka umuntu lakuthiwa siyacela kweJesu banathi kule ndawo khona sendlini yakho abogogo bakhona bahambe ngamasokisi bathi bese bayama bese bayapholofita. Into yokuzungeza iza nokuphumula. Amen. Into yesigege iza nokuphumula. Basuka ke eMpumalanga kuba ukuphumula phansi eHaladu enquthu. Yeah. Kukhona ugogo babethu ugogo Mangobese. Amen bazalwane. Amen. Lapha ekuphumuleni kuvela ubaba uButhelezi omalume kimi uGofu. Kuvela bomkhulu uSamweni. Amen. Kuvela abobaba uZulu abomphathi. Ukuphumula eJohannesburg eSoweto kuza nobaba uZondo kusese kusathiwa ibasement ezona. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Uma kufika ebasement kuzale ukuphumula kwaseMidlands kuba khona ubaba uSimelane. Kuzale kubaba uNgwenya emzimhlophe. Amen bazalwane. Amen. Uma sokusontela eDube sasibancane kwakusontela eDunning Road. Ubutesti wayevama ukuthi ayimiyekeleni angithi inkosi kwakusakhanyisa ngamakhandlela. Asiyeke nekhandlela lakhe lize liphele ikhandlela. Athi ubutesti mase kuphela ikhandlela sihlabelele uzovela nelinye. Manje savuma kahle aphume nekhandlela ekamereni. Eze nalazo khathi nihamba nini? Kanti uzwe ingoma. Amen bazalwane. Amen. Namhlanje ngiyajabula ukuthi kukhona uBishop Archbishop Mncube. Archbishop Mncube kwavela ubhuti wakhe uJabu. Wabe uye ojwayelana noButesti samjwayela nobaba uMdakane. Umdakane uye wadrive aqala kuButesti. Hayi Butesti yena azange drive angithi. Umdakane uye ebalayisha abase stadium. Umdakane uyo ebalayisha abaseThekwini makunemesh yeChiefs nePirates eThekwini. Amen bazalwane. So lo baba lona uyilethile uyibekile induku ebandla. Wasifundisa kahle bazalwane kuyoni. Angaze ngabona isiyoni sasekuphumuleni ukuthi wakuhlatshwe inkukhu esontweni. Amen. Laba beyinkukhu laba pholofita abasha. Into ayiphiwe kahle ubaba Zondo bazalwane ukutrain umprofiti. Amen. Ukumtraina nje umprofiti ngoba ukhona umuntu othi makazwe ingoma naye ukhona umuntu othi mayifika emanzini asaba amanzi ashaya ngelima. Uma ngikhulu eDube bazalwane kusonta khona ubaba babethu babamashaba. Uye kwakuye kuphela ngiyaxolisa abazalwane. Kwakuye kuphela ngaleso sikhathi kwakuthiwa amashangane kodwa kwakuyitsonga.
lo baba uza nalo baba ozana lo mfowethu lo baba uShaka babengathi ama-twins nobaba uZondo babengathi bayalingana kwakuthiwa makuthiwa abasefi kwakushiwo labo bantu amen bazalwane into esiyizele namhlanje baba uZondo sizothi sibeke isandla into ekungahambi nayo bayashoda abaprofiti Amen. hawu umuntu usonte naye kule viki awule viki zasikaprofiti Amen. awule viki nje besonte naye mengobondo impela adla isikhali la wakhe le viki sasekabhilithe ngoma ekuphumleni wawungeke kwakuba nzima abazana nokungena eminyango ehaladu la esprayed masobona ubabuzulu kukhona ubaba babethu sibanyoni uCoca-Cola amen bazalwane uye ofika nokuphumula esprayed angithi ngifuna ukukhombisa ukuthi ngokuzala amen bazalwane kwandake ukuphumula kodwa sibonga ukuthi babuzondo over and above that induku sayibambile ngifuna nje ukushaya amen ngibona ukuthi usengagida uyithi namhlanje thamba mabeqeda ukungena sibone nje ukuthi usengagida omdala ubabuzondo wanikezwa uNkulunkulu iauthority
amen bazalwane. Amen. Bazoza abantu bezwe. Kodwa umuntu onikezwe uThixo authority uthi mayekhulekela kube khona umehluko empilweni yakhe. Amen bazalwane. Amen. Ikhaya ke lakwaZondo lalaziwa ngokuhlabelela. Ake sohlabelela nje sisikhanyisile. Kancane nje siswami ngoba thina masikhula bokuhlabelela wena. Amen. Ngiyeke ngibatshele ukuthi siswami lomunye waye kwakwabantwana sasingabantwana belala. Ake sithi siswami ngiphe baba ke oke ngiphe baba Amen.
Azange ngiphuze ugwayi, ngibhema ugwayi, ngiphuze notshwala azange. Bazongixolela abaphuzayo. Sisiyona singaphuzi utshwala. Utshwala ngabuzonda ngisesemncane ngathi-ke emakhaya bokuthi uma ugaya utshwala utholethele abantu abadala kuthiwa phungula. Ngangihluleka kuyenza loo nto leyo, ngishabe ngimumathe utshwala ngaphandle ngikhafule ngaphandle. Kanti bangibona abadala bangishayela ukhahlela ukhafula ukudla kwethu. Azange buthande utshwala. Nonkosana engakhanwa kuya-ke ngamtshela uma uphuza utshwala ungalokothi uzelakithi. Asiphuze utshwala ngibhemeze isinefi, sengisho isinefi. Leso ubona omama bagqoke ngokufana kodwa uyabona balandelana kukhona abayenza ngaphandle. Amen. Mawuthi yabuze kwenza angena kanjani isinefu lo uyasonda wena. Athi hayi yenzela ikhanda. Cha ngisilo nhlobo le ngisiyo nje kuphela. Utheni uma ngigula ngiqala mina ngihlala ukugula mina ngo-2006 yashort alcohol. Njengoba ngipotokile ebusweni nje abazalwane akusiphuza face uguga ugile sekunabantwana abathi khokho kimi ngagugizanga utshwala ngiyaqoza abantu abaphuza yiyo nje yaphuza uzophuza nje abafundisi lingenile idimoni lokuphuza abazalwane. Amen. Lingenile lona yabona noma ufuna uba nebandla kumele ukuthi uphuze noma kanjani uphuze baze bamnceke ukuthi asohlabelelwa ubani masingena uyahlabela yena noprofit uyaprofita kunceka lo zinto lezo ke mina noma uyaprofita kimi mawenza into wrong nje wrong ngeke ngiyahluleka ukubekezela lokhulumayo udinga indawo kaMkhonza. Ngitshela umama ukuthi ungakamkhonza. Bazalwane umfowethu lo osegula namhlanje sonke siyagula mfowethu. Ngwaphetha amaphilisi nawo la. Hamba nawo amaphilisi. Hayi siwasha sisasebenzi washo. Philisi ngaze na uma ufuna ukuthi ngiyakubuza uphethelani. Uphethwe yini zokunikeza mina. Amanye asemotweni lapha manje. Sesiphila ngamaphilisi bazalwane. Ngangadli iphilisi mina ngangadli umuntu ngazi ukuthi iswasho sasindisa umuntu akhulekele nje amanzi plain angana ayapinka amanzi ya plain akhulekele umuntu asindi. Namhlanje umuntu uzabhala eminye egejini lokho ukuthi umprofit uyathandazela. Mungene lapho uthola amabhodlela angafanani. Umothi ambuza athi hayi lesilathandazela le. Bazalwane uyabona nje ukubhala emafemini abantu baye emakhaya ngojana ubona abanezintambo ezinje zeyoni ngoba iyoni into yodlala. Bazalwane ngizophuma manje abantu bangaphatheki kabi angisumuntu oshiya isonto
abazali la ngisona nabo basonda la khona kodwa ngeke kubonakala ukuthi baze bavale ngekho kuthe noma ngizwa phakathi neviki ukuthi umzali ngokuthi uyagula mina bengingazi ukuthi uyagula ngizoja kuleli viki ukuthi uyagula ke sigula sonke sihamba nawo kosazi njengoba ngekho nawo uyagula la yiloko nje bazalwane mase ngiphuma ke nje angimazeli ukweyizo zeyindawo umfowethu lo mazela nje ngokusonda besihlangana kodwa sihlukene ngamabandla ngoba kuyahlukana vele kuyaphunywa ukuthi kuyangena emabandleni kuyafonywa yilezo zinto ezenza ukuthi singabi nayo kodwa besihlangana nje sibonana emathendeni akumazeli okubi akaze ngiqonye nakwaZondo ke mina angaze ngiqonye nakwaZondo ngazi nje ukuthi intombi zakhona akaze ngiyithande yiloko nje bazalwane ngiyaxolisa kakhulu unkosikazi wami lo njengoba ngize lapho ngithe mina wena njengoba uyagula uzoza kanjani wathi hhayi wena hamba-ke umzabo wami lona ngeke hlale ungayo nami ngabona uyophelela indawo endlini ngiyizile ngamshiya-ke kufanele ngithole athi ngibonile umzali unjani ngimchazele bazalwane ngiyaxolisa kakhulu indlela yami isende ngicela ukushiya umnikelo bese ngiphuma inengoma engiyithandayo eyangenza ukuthi ngibambelele ubayisiyoni zikhona ezinye iy'ngoma hhayi kodwa akusiyo esikhalanga bazangixolela abantu bashaya esikhalanga angazi esihlabele esikhalanga angisazi kodwa ngibona nje ukuthi basekhona abazalwane abazazi ingoma leyona nohlabela ingoma eyodwa bese ngiphuma nami bafundisi ngiyahlonipha kakhulu Amen. Ongitshelile umfundisi uthe ngiyacela ukuthi ube khona la kanjani njengamtshela ukuthi ngishayida ngeke ngihlale ngifika khona base nekunikelwa-ke nami ngizongibala nami Amen. imali yesasa lena imali yesasa awusasebenzi yesasa le mali ngathi nasemasontweni awethu amasonto njengosinasonto abadala kuthiwa hhayi usonto yesasa ogogo abathatha into yokudlala ngathi sasabasha abazalwane ningasithatheli phansi ngosesigubhile nani nizoguga ngizofika kule minyaka esikuyo inkosi inibusise ngize ngihlala phansi ingoma nje yodwa bazalwane ngihlala nje bese lodwa bese ngihlala phansi inkosi inibusise yephi baba inhliziyo ke
ngiphendlile iyona ngoba sithi masiqabene ayisehlabene unkosikazi uyazi ukuthi ungithindelaba ngincane ngakhona ngoba mina ngisumfundisi endlini ngubaba endlini ngiyalwa ngiyathetha futhi mina wena uma ungazi ukuthi bashawudana labantu kodwa ngibona ukuthi ngihlalele unkosikazi wami ngina 55 years ngisemshadweni asikaze sishayane kodwa ngiyamtshela ukuthi ngizokubonisa ugogo wakho ngiyamtshela lo zinto ngiyamtshela ngoba phela endlini akufune kungifundise zasendlini ngoba ufundisa endlini nje ney'ngane zothi hawu yona ingane yona ingene nebhiya amen baba amen nawe uyavuma amen mfana wakho hayi mina ngubaba endlini akusumfundisi hayi uthatha iteso esontweni uyifake endlini kumoshakele uma ngifika nje endlini ngibe ukhololo ngubaba straight mina ngiyashawudana futhi bazane ngingaqolisa ukushiya inkonzo ngiyacela kakhulu ngixolisa ngiyabonga inkosi ubusisi kungasiza ikakhulukazi nathi mhlawumbe abaholi abakusasa kuningi esingakuthatha elazini kababa uMkhonza. Siyabonga kakhulu, sithanda ukwamukela ibranch yaseMamelodi yasekuphumuleni.
singena kwi-item kababa umkhonza ngijampile bekuyinkonzo yokuhlonipha ubishop kusho ukuthi ke konke obishop engizobabiza ku-item 6 la kwi-program yami kuyobe nje kukuhlonipha u-Archbishop Zondo. Manje singena ezwini losuku esoliphathelwa ubaba umengameli uNzutha wasekuphumuleni. Ngathi umengameli ngicela nje ukudlulisa lokho bafowethu. Amen bazalwane. Amen. Enkosi yami limaza director. Bengithi ngizosihlabelelela. Manje usethi bayakwazi ukuzihlabelela. Manje uma ngizobhimba la kuzothiwa kanti ubethini. Amen. Amen. Kusho khona ukuthi umoya uphinde uhamba ulahleke. Besikhumana ku-platform 1 ubuyozwa ukuthi hayi ungasakhuluma sayilapho kepha ngicela ukubhimba namhle ngithi ngiphe mina ngenxa yesikhathi asisekho bengithi nami ngizopha izwi kepha ngizongosa nje ukuthi uNkulunkulu asebenze kimina ngibethulusi lakhe bese ngifundela nje i-rustation bese ngihlala phansi ngizocela umphathihlelo ngifundele incwadi kaExodus u17 angiqalele ku8 ayoma ku12 kepha nje athi khwi umusho wokugcina ka7 bese ungena ku8 ayoma ku12 Exodus 17 verse 7 ulayini wokugcina ufundeka kanje ukhona yini uJehova phakathi kwenu noma cha 8 kwase kufika uAmaleki walwa noIsrayeli eRefidim uMose wathi kuJoshua sikhethele amadoda uphume ulwe noAmaleki
kusasa ngizakuma esiqongweni sentaba induku kaNkulunkulu isesandleni sami. U10 uJoshua wenze njalo njengalokho uMose eshilo kuye. Walwa noAmaleki, oMose noAroni noHure bakhuphukela esiqongweni sentaba. Kwathi uMose esephakamisile isandla sakhe, uIsrayeli wahlula. Kepha nxa esehlisa, uAmaleki wahlula. Kodwa izandla zikaMose zaba nzima, bathatha itshe walibeka phambi kwakhe. Wahlala kulo, oAroni noHure basekela izandla zakhe, omunye engalapha omunye engalapha. Zase zihlala ziqinile izandla zakhe laze lashona ilanga. Amen. Bazalwane ngiyabonga mfundisi. Kwinkulumo engizoyikhuluma ngamafuphi nje. Kubili mhlawumbe engiyothanda ukuthi uma ngabe uNkulunkulu usebenzile ngami abathandwa bakhe baphume nabo. Isandla esiphakamayo kunye nelitshe. Uma iqala uverse 8 uthi ngizakuma esiqongweni sentaba induku kaJehova isesandleni sami. Uma uya kumavesi angenhla ukusuka phezulu elokuqualifya leli elithi ukhona yini uJehova phakathi kwethu noma cha. Ingoba kukhona abakwenzile, kukhona abakushilo abantwana bakwaIsrayeli, wamcunula uJehova. Emva kokuthi abaphe amanzi lapho bekungenamanzi khona, kepha basanesibindi esokuthi baquestione ubukhona bakhe. Bathi kuMoses, ukhona yini uJehova phakathi kwethu na? Babuza umuntu oqeda ukuthi angazi ukuthi siyazazi yini lezi esiziphethe ezandleni zethu. Kepha kaMoses uNkulunkulu uthe kuyona, le nduku oshaye ngayo amanzi avuleka, oshaye ngayo amanzi olwandle olubovu kwavuleka indlela bahamba abantu bami, sebenzisa yona ushaye nali itshe endaweni yaseHoreb. Kepha kangikho lapho la ngikhona kusekuthenini uma ekhuphuka uMoses, okuhle ukuthi izwi lithi akakhuphukanga yedwa. Sinenkinga mthiyane namabhishophi, abaholi nabaholikazi eyokuthi uma sikhuphuka intaba sifuna ukukhuphuka sodwa. Bese siba nenkinga eyokuthi kube khona abantu ababiziwe kithina, abagcotshwa bakaNkulunkulu, ukuthi izimpi ezivukayo uma singazilwi ngabo singaboni ukuthi sizonqotshwa. Namhlanje incwadi ibheke kinina bazalwane ukuthi namhlanje ibandla lasekuphumuleni likhuphuke kunye noAroni noHure lakhuphukela entabeni. Ngani? Ngoba khona impi eliyilwayo. Uma lisentabeni isandla siyakhathala, isandla siba nzima. Kepha nina abazelwe uNkulunkulu niphenduke naba uAroni naba uHure. Kwilanga namhlanje nathi sizawubuya ekuphumuleni siye kumthiyana. Ukuthi uma isandla sakhe sehla, uma isandla sakhe sikhathala, uma isandla sakhe sidinwa, thina simqhake. Omunye abe ngapha, omunye abe ngale. Siziphakamise izandla ngoba umlando walempi uthi uma uMose bephakamisa izandla,
uIsrael ubenqoba. Uma siziphakamisa izandla zabagcotshiwe bakaNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu uyaqhubeka. Kepha uma siziyeka izandla zabagcotshiwe uNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu uyema. Engikubonga kuNkulunkulu ngani ukuthi namhlanje muzi waseZayoni nani masePC nabo bonke abakhona phakathi kwendawo nabasekuphumuleni anizange nithi nali ithuba, ngoba bekuyoba kangakanani uma ngabe uAaron noHure ngesikhathi bebona ukukhathala kwesandla esakaMose base begxila kubo. Thandayo izwi lithi uma bebona ukuthi nasi isandla sibanzima, abakwenzayo benzani? Bathatha itshe. Bazalwane, bathatha itshe. Sebelithethe itshe abazigibezi bona kulona. Itshe ngenkulumo mhlambe enamhlanje ipodium. Abazange babona ipodium bese kuyogibela bona. Kepha baye bazi ukuthi ukhona ogcotshiwe uNkulunkulu. Njengalokhu kube yishwa nje ukuthi babili abafike engqondweni yami emlandweni weBhayibheli abadlulwa yilethuba. Umprofeti uSamuel lamdlula lethuba, uNkulunkulu yamthuma ukuthi aye endlini kaJese ayogcoba. Kepha yena uma efika lapho wase ebheka ubuso kumadodana kaJese. Amen. Akasayi ukukwenza lokhu uNkulunkulu amthume kona. Umprofeti wenzani? Ubheka ubuso, ubheka ukuma kwendodana enkulu ukuthi hayi lo ubukhosi buyamfanele. Ibrief ayinikezwe uNkulunkulu useyishiye ngemuva. Ena uyigazi kimina wakhohlwa ukuthi kepha uAaron noHure abazange bakukhohlwa lokho. Abazange bazithathele itshe balenze libe labo. Bazile ukuthi itshe elomgcotshwa kaNkulunkulu ekumele kuhlale yena, bona benzeni? Baphakamise izandla. Ubili-ke bazalwane, kukhona uphakamisa isandla ukuze impi inqobe. Kukhona ophakamisa isandla somgcotsho. Ningizwe kahle bazalwane, isandla siyaphakama, umsebenzi waso ukuthi masiphakame impi yezitha inqotshwe. Kepha kukhona abanikwa umsebenzi ngoba bekungesiso isambulo esisuka kubona, njengesikaphethu uwembulelo ukuthi wena unguKristu. Besingasuki kubo, kepha besuka kuNkulunkulu ukuthi uma sekunje mina yenzani lokho. Yingakho bakhombisa nelitshe abazolithatha bese balibeka emva kwaMoses. uMoses bamhlalise phansi bese bangena emsebenzini wabo wokuthi wabo umsebenzi ukuthi baphakamise isandla okanye bavimbe isandla sikaMoses sisingawi, ngoba ukuwa kwaso ukufa kwesizwe. Namhlanje nizile nazophakamisa isandla sasekuphumuleni ukuthi singawi, ngoba ukuwa kwalesandla ukufa kwalesizwe sasekuphumuleni, ukufa kwalebandla lasekuphumuleni, ukufa kwalebandla lasekuphumuleni, ukuphela komsebenzi obekiwe kulo yamgcotsho. Ngalamazwi ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngani ukuthi ulethe nina, usebenzisa nina ukuthi size singakhohlwa ukuthi ukukhona onikwe umsebenzi ukuthi aphakamise isandla, kepha ukuzanga ziqhayisi
uNkulunkulu wenza ukuthi nasisandla sikhathale khona azokwazi ukuthi kukhona abantu ekumele ukuthi benzeni bamfukule. Kasilibi kimina engizothola ilitshe elibekelwe othandiweyo kaNkulunkulu bese ngilibona lifanele mina. Endaweni yokuthi ngabe ngihlalisa umgcotsho kaNkulunkulu etsheni ngilibona lifanele mina ukuthi uma kungahlala mina kuzohambeka kufikeke lapha. Kanti noma kungahambeka kufikeke lapha izofika iphela indlela uma kuwukuthi awubizelwe kuyona. Kepha uma uhlalise umnikazi wetshe iyodlula lapho eyakho ibiyofika iphelele khona. Elokugcina singalikhohlwa ilitshe, singawukhohlwa umsebenzi welitshe ukuthi ilitshe kakusilo elalo olubonile kepha elalo alibonele yena. Inkosi ngathi ingahlala inibusisa njalo, inipha amandla ukuthi bavuke abanye oAroni noHure phakathi kwethu ukuze umsebenzi lo, ngoba siba nenkinga yokuthi ubuhle ngengubheke ukuthi mabenzelwe mina bese ngicabanga ukuthi sesekwanele, kanti ubuhle engenzelwa bona yilobo bokuthi senginecala lokuthi umsebenzi oqalwe abenze ubuhle kimi mawuphethwe yimi nami ngiyokwenza ubuhle kwabanye. Inkosi nibusise. Amen. Ngicela ukubiza okhulumela iZPC uBishop Mayisela eze ngaphambili.
ngiyabingelela ngokukholwa egameni lenkosi uthule eziyoni amen abazalwana ngizothatha isikhathi eside kakhulu ngizothatha isikhathi eside kakhulu ngicela ubingelela nje babuzondo nomama malibonge igama lenkosi nomndeni wonke lo wakwaZondo malibonge igama lenkosi bafuthi sikhula nabo nabanye khona sabagcina sibabona namhlanje bonke bazalwane bukhona ngaphambili nebandla lasephumuleni lonke mayibonge inkosi angizothatha isikhathi eside ngize ngihlaliswe ngengoma bazalwane ngizothatha nje isikhathi besifishanyana kancane malibonge igama lenkosi cela nje uqala ukuthi ngihloniphe babuzondo kakhulu sikhulela ngaphansi kwakhe ukhule nobaba cha bazalwane angimazi babuzondo ngoba senginikele ephumuleni malibonge igama lenkosi cha angimazanga ngoba nginikele ephumuleni cha sikhula nje bekhona malibonge igama lenkosi cha sikhula nje besho ukuthi yena irobhe ufuna ukugcizela emazwini asho baba ubaba lo babuzondo bekasho kahle athi mawuphuza ubhema ngeke usonte na amen khona abobhutibek bangaphambili bebethanda ukuphema bethanda ukwenza zonke izinto athi angifunde yonto leyo i-Chiscope uyamukele very late i-Chiscope uyamukele very late i-Chiscope bebakutshela kahle bathi lento ebanyisa ikhanda ibalekisa ingilosi malibonge igama lenkosi angimazanga ngoba sengisonta naye namhlanje iminyaka malibonge igama lenkosi ngikhule ngumfana kaBhoyi kuye ngasumayisela namhlanje sengibiza ngomayisela kodwa mina kuye bengumfana kaBhoyi nje mfana kaBhoyi bakabonke ukukhumbula nje ngelinye ilanga ibe incane nje bakunzulu ibe ngala nje ukhumbula ngelanga ngihlangana naye sengigcotshiwe ubabishabalala eBelievers uthi ke mawuvusi uyaphila ngithi ngiyaphila uthi manje ngikhala ngigcotshiwe uthi ugcotsho bani ngithi ushabalala athi for in ngitho ukuthi ngomfundisi wabo baba angeke lo kantobuza yena ngoba iqiniso lihle lapha bekungadluli lutho alibonge igama lenkosi sengisho nje ekukhuleni kwethu makabonge uNkulunkulu sifunde lapha into eziningi ngike ngasebenza nobaba ngasebenza eceleni kwakhe eBoyzini alibonge igama lenkosi eBoyzini ngiyacela iqiniso ngiyayazi lunch ngithengelwa kuye ngiyayazi imali yakhe ngasonti naye khona umunye okunika imali ngoba usonta naye amen ngikhulumela iZPC kunombutho okuthiwa iZPC izawuniprayer.com umbutho owakhiwa obaba bangonyawonke balapha eSoweto wahlangana amabhishophi nabafundisi umongameli benza umbutho ukuthi uZiyoni lapha ezweni laseSoweto awuke ube nento eyodwa ngelinye ilanga ohlanganisayo uZiyoni wonke makabonge uNkulunkulu lo mbutho ke waqala ngokuthi obaphakathi nababumncube nababushabango babushabango nababuthela nababhlatshwayo bonke abafethu babuZulu bobabili malibonge inkosi ababa bonke abakhona lapha babuZulu babathathu malibonge igama lenkosi kwathiwa lo mbutho wenzelwa izaguga lo mbutho ngamagama wenzela ama-chronic lo mbutho ngamagama wenzela abantu abadala ngoba kunokwenzeka lalela nayi lento lekhona lo mbutho wenzela abantu abadala ngani ngenxa ukuthi kunokuba nomkhulu aqala isonto abese yadlula umkhulu emhlabeni asale ugogo isonto lisali liphela uma liphela isonto ugogo akasana kwamuntu
kwathiwa-ke lo mbutho uzohambela abantu abanjengalabo ufike ubakhonzise noma umgqibelo noma ngesonto ekuseni before uyokhonzisa ufike ubadlisa isidlo ngoba ibandla laphela abantu wathi wahamba umnikazi webandla bavamisile ukuhamba buza mina nami ngake ngahamba umnikazi webandla ehambile angikhomba omunye umuntu ngizikhomba mina malibonke igama lenkosi abasenandaba nomfelokazi abasenandaba nogogo sele abasenandaba sebathi nje bona baqhubekela phambili uMoses wakuleso sikhathi uhambile malibonke igama lenkosi lo mbutho-ke wenza kanje uyawasiza amakhehle ebuthakathakeni ngokwakhulekisa nangokuhambisela umdoko lo mbutho uyasiza uma kukhona omunye emabandleni aseziyoni hhayi ngoba iziyoni zijoyine umbutho kodwa umbutho uhambela abantu abayiziyoni abangasakhoni ukuya emasontweni hhayi ukuthi ufuna lo mbutho ukuthi wozani nizojoyina ngenkani kodwa khona ikhona indaba yokuthi kunerejista la kuhlanganyelwa khona ukuthi sazi ukuthi sele ngabangakhi kushoda abangakhi yingakho sifikile kubaba uZondo engasiyona imemba yalo mbutho kodwa seza ngoba ubaba uZondo inqalabutho yaseziyoni alibonke igama lenkosi iyodwa-ke into kababa uZondo enza ukuthi umbutho usukume ukuthi eziyoni bekade ekhuthele ukudlula wonke umuntu okhona eziyoni kwanele-ke ukakhathala amandla malibonke igama lenkosi akusumbutho wokuvusa nje umalala khona isiyoni nje siwumalala basana nakwaso bayazi sinebherede yokulala sinamadlava okulala sinamasokisi okulala umbathiswa nabazukulu umalala nje malibonke igama lenkosi la kukhona abantu abawele emanzini la kukhona abantu abathatha iy'thunywa zabo emanzini bavulelwa izinto basizwa namhlanje baprofita abanye namhlanje banamabandla ukuthi la kwashuka itshe alibonke igama lenkosi lo mbutho-ke uyasiza ey'hlekeleleni uma kuthiwa kuney'hlekelele ey'khona kuyiqinisekile kunama-disaster esinokuba nawo abazali banokushelwa izindlu abazali banokumukelwa izindlu lo mbutho uyeza ubuza ukuthi usontaphi lo mbutho ezilonge uzwile ukuthi nasi isiyoni indishile lo mbutho uzofika malibonke igama lenkosi lo mbutho uma ngabe kushoniwe uyaqoqana amadoda kaNkulunkulu akwazi ukuqoqana amabandla engekho angena athi siyacela kwejesu athi nayo imvilophi besicela ukuthi nikwenze ukuthi lo mzimba uyofihlwa lo mbutho lo mbutho ukuze ube namandla futhi oqhubeka ukuthi kunobabuthela ozalwa yiyo indoda yamadoda malibonke igama lenkosi akuphakame kancane babuthela bangakwazanga akubonke igama lenkosi kunobabuthela nangu babuthela usonta kanje ugqoka kanje makakhonzile lo mbutho awunandaba ukuthi babuthela ugqoka kanje ngiyabonga mhlonishwa awunandaba ukuthi babuthela ugqoka kanje kodwa lo mbutho uthi wonke umuntu othi uyamkholwa uNkulunkulu noma uyamazi uKristu akeze azongena embuthweni sihambe alibonke igama lenkosi lo mbutho usiza lapho lo mbutho iqiniso lihle uphapheme ngendlela ukuthi ukhona eMpumalanga nangu uZondo nangumfana kaZondo ngoba khona phakama mfana kabakuZondo waseMpumalanga phakama lona iqiniso seMpumalanga uZPC eMpumalanga noma ngathi ubhuti balibonke igama lenkosi kodwa thina simbona ayibonge inkosi uZondo waseMpumalanga ukuye iZPC makabonke uNkulunkulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloko sizama ukuthi sisho ukuthi ukhona eMpumalanga wonke-ke lo mbutho-ke ubiza wonke umuntu bazalwane akusukuthi uma ngabe ungajoyinwa ngobishophu wena ngeke ukhona ukujoyina malibonke igama lenkosi khona ezinye izinto bazalwane ukunikeza umfethu ophethe kunezinye izinto mina ubaba uZondo iyodwa into one thing engamthandela namanje ngiseme kuyo ngamthandela nje umoya makabonke uNkulunkulu namhlanje unogadla ngezakhe induku ndoda yamadoda nokubabamba ngezakhe babambe ngqi namhlanje angeke udlule yima ngeke udlula angibona ngathi ngiyaphaya nje mhlamba hayi leso sikhathi makuthiwa siyacela kweJoso ngakunuka manje lana uthi wafaka endabeni ebovu la emlindelweni umuze ekhaya emlindelweni athi nomfana loya akayokhipha lento ebovu ayifake ngaphansi la sikhule kukwanjalo la ngizama ukuthi amagama ukuyoni sibuthathile sabugodla wasinika bona iqiniso ukuthi abobhuti ST lapho-ke bazalwane sengiyavala lapho-ke wakwazi ukuthi ufundiswe ukuthi ugeza kathathu umfana ukayitile umfana uyageza ekuseni ugeze mina njengoba kushisa kanje njengoba anibe ugezile ekuseni njengoba kushisa kanje ubuthela amanzi futhi wenze njani ugeze uyakhona ikhadi lapho engangithi uma ngifika khona ngiyadonsa umhayisi engangithi uma ngifika khona kubhuti S ngimthola agqokile asonkile yezwa baba endlini kwakhe asonkile ngangifakazela usisi asonkile ngithi uma ngimbuza ngithi abhuti S khona la uyakhona bathwala nindawo walisho kanjani ngithi angibona ugqokile athi abantu afanele ngigqoke mangibona endlini ngigqokile mara ngingayendlini umthetho wakho ukugqoka nje into yami asukuthi ngigqoka ngoba ngiphuma ngiyakwenye indawo bengifuna ukuthi ngisho kaSono haleluya ethe
nathi